Uyabona nje la lesithi abelaphi bendabuko banamandla abawaphiwa uMvelinqangi. Umelaphi wendabuko uyazi uyakwazi ukuthi axhumanise nabantu bakini asebashona, ubabone ngamehlo, ukhulume nabo, babone ngosiko. Mhlawumbe ulahlelwe impahla, ubone impahla yami ithathwe isibanibani sendaweni ethile, azisholo yena ukuthi hayi mina engitshontshe impahla yakho, hayi mina engibulele usibanibani okasibanibani. Amandla abelaphi bendabuko wonke lawo. Imisebenzi yethu nje mikhulu kakhulu, kumele ihlonishwe ezweni. Ukuxhumanisa umuntu ophilayo nabangasekho, baxoxe udaba, bakhulume, akuyona into encane leyo. Amandla abelaphi bendabuko.